Ngiyababingelela abalaleli imini yesabatha ibenhle kwabangcwele. Ihloko engikhuluma ngaso sithi Umemo Lwasezulwini. Ihlabelelo samaNazaretha 197 verse 1. Uma ungibiza Nkosi ngezwi lakho, ngalilalela izwi lakho. Ngashiya inzuzo ngezwi lakho, ngasuka ngakulandela. Phambilini ngike ngakhuluma ngoMhlaka owasixoxela ngendaba yokuvela komthombo endaweni yasenhlangwini. UMhlaka wayengowase-Lesotho endaweni okuthiwa kusemPharane kwesenkosi uMakho. Namhlanje sizoke sizwe esichazela ukuthi wahlanganaphi kanjani nomprofeti uIzashembe. Le ndaba yokufika kaHadebe eSouth Africa nayo itholakala encwadini kaLisigana ethi The Man of Heaven. Kodwa mina ngizoyikhuluma ngokuyifinqa. Le ndaba uHadebe uyiqala kanje. Ngobunye ubusuku ngonyaka ka1918 sisekhaya. Kwezwakala udumo lwezigubhu ezasiduma kuzamazame phansi. Kwavuka wonke umuntu owayelele. Kwase kuzwakala inhlokomo yabahlabelelayo. Saphuma ngokusheshsha ezindlini. Sizwa lenhlokomo nodumo lwesigubhu olwaluzwakala esibhakabhakeni. Uma siphumela phandle khona ebusuku, sabona esibhakabhakeni isiyinge esikhulu esikhanyayo ngokuphaphathekile. Lokhu kukhanya kwathatha amaminithi ayisihlanu kuya kwayishumi. Masinya emva kokunqamuka kwezigubhu nokuhlabelela okuhle, naso isingi esikhanyayo sacima kancane kancane saze saphela. Kwalandela ubumnyama obukhulu. Sonke sabuyela ezindlini sinokumangala, kodwa futhi sinokwesaba nokujabula okukhulu. Sabuya sajumeka kanti sekuyasa. Ubaba uPetros wavuka ekseni wahamba yonke imizi yabeSuthu. Ebuza ukuthi bayizwile yini into eyenzeke ebusuku. Bonke baphika bathi akukho lutho abaluzwile nabalibonile. Ngobusuku obulandelayo kulelwe umama uMelika Ngwenya wavuka nesibonakaliso seyiphupho elamtshela ukuthi izigubhu besizizwa izolo namazwi ababehlabelelayo bekungamazwi abantu abangcwele abakhona lapha emhlabeni. Laba abantu bahlala le ekugcineni komhlaba empumalanga ngasolwandle. Bahlala emzini wabo abawakhelwa indodana kaNkulunkulu. Phela uJesu usayibuyile usehlala nabantu abamnyama, naye unesimo sabantu abamnyama. Usebakhele nomuzi oyingcwele. Uhlala nabo kuwo. Uma nithanda ukumbona, bophani imithwalo yenu, nihambe nizofika kuye nimbone. Sekusile umama uMelika wayixoxa le ndaba, njengoba ubaba wabe enamakhosikazi amathathu nabantwana abaningi. Sonke sabuthana ndawonye sayilalela le ndaba exoxwa umama uMelika. Kwaba yinto eyisimangaliso. Kulezo zinsuku kusanda kwenzeka lesi simangaliso, kwafika ekhaya umuntu owabe eyinyanga ethengisa imithi, kodwa engasazi kahle isiSuthu. Wathuma ubaba embuzisisa wathi uvela eNatali ekhomba eMpumalanga.
Kwathi uma le ndoda isikhomba eNatali yathandwa kakhulu lapha ekhaya, kwagcinwa sekuxoxwa ngesibonakaliso sikaMame uMelika. Le nyanga yaseNatali yabe isithi, yebo ukhona umprofeti owafika ezweni lasempumalanga eNatali. Lo muntu usanda kuvela nezimangaliso zakhe, ugqoka izingubo ezinde nabalandeli bakhe, kodwa akasiye uJesu. Njengoba kusho leli phupho likaMangwenya, mina ngiyabona leli phupho lichaza lo mprofeti owafika ezweni lakithi eNatali. Ubaba wayebe esebuza, wakhephi? Yathi inyanga, ungamane uthi nje Durban. Usungabuza kunoma ubani akuyalele. Kodwa-ke kukude njengoba silapha nje eMpharanyane kwesika Chief Makho. Kukude kabi eDurban eNatali. Wabe usiyabuza ubaba, igama lalo mprofeti ke ubani? Inyanga yathi, wo, into sengiyikhohliwe. Kodwa akushiwo ukuthi uJesu. Kodwa ningeke niduke uma nifuna yena ngoba ningafuna umprofeti othandazelayo, ongawudli umuthi. Futhi nezigubhu lezi nguye onazo. Konakala ngoba ubaba wayibhedla indaba yokuhamba engasanake lutho olunye. Umame uMasiya wenqaba ukuyingena le ndaba kanye namadodana akhe. Kwathi umame uMamhlakwana wavuma ukuhamba, kodwa amadodana akhe ala ngoba ayesekhulile. Umama uMamhlakwana wathatha intombi yakhe uBhodliwe nabafana bakhe uQhayasa noThoniel. Umameke yena wabe esebophe waqeda, nodadewethu ababili sebevumile ukuthwala imithwalo. Samuka-ke sashiya izwe lasoSuthu eMpharane kwaChief Makho. Ngabo-1918 kwakunomkhuhlane wezwe lonke, influenza. Sahamba kwathi phakathi nezwe wasibamba sonke umkhuhlane wezwe. Hawu amantombazana amabili akwethu azalwa uMelika ashona angcwatshwa khona endleleni. Umame waphela amandla ngenxa yokudabuka owaba nakho. Akuphelanga izinsuku ezingaki umkhuhlane uvimbezele, washona udadewethu ozalwa uMamhlakwana khona endleleni. Naye lo mama wakhathazeka kakhulu. Kuzo lezo nsuku ezinzima zosizi nezinyembezi, washona umama uMamhlakwane naye futhi eshona endleleni. Waqala manje umama wami uMelika Ngwenya ukungabaza. Wathi cha, ayikho le ndaba. Asiphindele emuva ngoba sizofa siphele. Nendlala isisibulele. Futhi mina sengikhathele ngukudla kokwebiwa. Ngoba njalo wena nyathi kuthi kungahlwa uhambe uyontshontsha ukudla kwamabhunu. Wathi ubaba ngeke siphindele emuva. Awuboni yini ukuthi kuzothiwa sasibulele abantu? Manje sesizophindela emuva. Angisabuyeli nje emuva. Kungcono sife sonke. Endabeni yobusela bami, noNkulunkulu uyabona ukuthi ngisuke ngiphilisa abantwana, futhi akundaba yakho leyo. Sasuka kulawo mahlane engingawazi, saqhubekela phambili. Semuka njalo sigula, esibulala amakhanda omkhuhlane. Namanje angiyikhohlwa leyo ndaba. Nokho uNkulunkulu ehamba nathi. Kwathi sisezintabeni ezinye, umama uMelika waphupha iphupho. Wabona ephakathi kwesixuku sabantu abaningi abagqoke izingubo ezimhlophe. Kukhona umuntu owayemude kunabo, emuhle, kodwa owathi uma embheka wambona egcwele usizi. Uthi umame yona lensizwa yayingembethe okumhlophe, yabe imbethe ingubo ende emakhwifikhwifi enomdweshi omude ohuba phansi. Uthi umama ngibone ngiphakathi kwalaba bantu. Sahamba nabo, safika emfuleni ongemkhulu kakhulu. Wafika lo muntu wahlala phezu kwetshe ephethe ubhoko. Washelela phezu kwetshe wangena emanzini. Wangibiza wasengicwilisa kathathu emanzini ethi, namuhla Melika ngiyakubhabhadisa egameni likayise
nelendodana nelikamoya ongcwele. Uthi umama lo muntu befana noJesu ukumbuka kwami, ngoba ubenamanxeba ezandleni nasezinyaweni. Angazi-ke ohlangothini ngoba ubefihlwe yilezi zemvatho zakhe, kodwa izinwele zakhe zimnyama bhuqe. Leli phupho likamame lasimangalisa sonke. Ubaba waqala ukwethemba. Wathi ubaba, sengathi lo muntu ukhona la emhlabeni. Impela sizombona ngamehlo ethu. Nebala saqhubeka nohambo lwethu. Egcineni sangena eThekwini. Sekushone abantu abane endleleni. Saqalaza ngala nangala asaze sabona umuntu osixoxisayo. Babe busy bonke abantu baseDurban benganaso isikhathi somuntu. Ubaba wazama ukukhuluma nabantu, kodwa abakuqondanga ayekubuza. Abanye baze bamyisa emaphoyiseni. Nawo akaze ayithola lento ekhulunywa ngubaba. Amanye axoxe wodwa ahleke. Athe esuka ayemusa ehostela lamadoda, umama amisa ehostela lamakhosikazi. Sahlala ehostela nobaba sihlupheka kakhulu. Kwalahleka zonke izingubo zikababa zokulala kanye namayembana akhe. Ubaba wabe esefuna amatoho okusiphilisa yonke indawo yaseThekwini. Sahlala izinyanga ezintathu ngaphakathi eThekwini siyimizulane nje. Kungekho neyodwa into etshengisa ukuthi sake saba nemibono yasezulwini. Kwathi ngenye imini ubaba wafika nomuntu. Lo muntu wathi kubaba, indlela engcono ozoyithola umanje ungaphuma lapha uye kwaJohn Langalibalele Dube, ngoba yena uyakwazi nokukhuluma isiSuthu sakini, kanti futhi baningi nabeSuthu bakini abafunda khona. Kwathi noma ubaba ekhonondiswa ukuhlupheka, lo muntu wambelesela impela. Ubaba wacabanga izinsuku ezimbili, kanti usethole icebo elibi ngoba wayengenamali. Lo muntu ubaba ebekhuluma naye ngoJohn Langalibalele Dube, umnike nepheshana elalibhalwe kanje: Reverend J.L. Dube, ohlange Phoenix, Natal. Icebo elalilibi kubaba yileli: engasemngeni road wahlangana nomlungu wadayiselana naye ngodadewethu omkhulu engimelamayo uLwela. Wathola imali engomponda abayisithupha. Wamusa udadewethu kulomlungu njengomuntu osebenzayo, kanti usemdayisile. Kodwa wahamba eqopha imithi yemsinsi ngomese ayewuphethe, enzela ukuba abuye azontshontsha indodakazi yakhe mhla wahlala kahle. Nempela uHadebe eseyitholile indawo wayilanda indodakazi yakhe. Nempela wathi eseqede wonke lamacebo akhe wasiqoqa. Kwase kuntambama ngesikhathi sithatha isitimela esibheke ePhoenix. Salala khona ePhoenix. Kwasa ubaba wabuza ngaleli pheshana ayiliphethe elithi Reverend J.L. Dube, ohlange Phoenix, Natal. Sahamba phansi ngoba izinto zokuhamba zazingekho. Safika kuntambama kwaDube. Kwahamba izinsuku sabe sesiyaxoxa ngendaba esasihamba ngayo. Kulapho-ke la kwavela imibuzo kubantu basohlanga eyayithi, ngabe lamaphupho ayichaza uShembe nalomuzi wakhe lo okuthiwa kusekuphakameni? Ubaba wabuza ukuthi kukude kangakanani. Bathi abantu, hayi, kukhona la eduze nje, ngale kwaleli yaqhuma. Kwanyakaza iziqu zoboya kuthina sonke. Kwagijima igazi ngendlela engehluleka kakhulu ukuyichaza. Kodwa abantu basohlange kwaDube babegxeka kakhulu. Bethi abalandeli bakaShembe bamenza uNkulunkulu, bamenza uJesu. Noma yena ezenza izimangaliso, nabantu besonto lakhe abawudli umuthi, kodwa ungumuntu ozenza uThixo. Kodwa amazwi abo ayengesenandawo kithi. Ubaba waya kuleli gquma elalisithe ukuphakama, wawubona umuzi womprofeti. Wacishe wasangana ngoba lo muzi wabe umncane nje. Wabuye wasixoxela ngalomuzi, kodwa umama wamkhumbuza ngomuzi waseBethlehema nokuzalwa kaJesu.
Ngalezi insuku kwakuyizinsuku zokuya enhlangakazi, inyanga kwakunguJanuwari 1919. Sasingazelele thina, sethuswa udumo olukhulu lwezigubhu. Kwakungathi sekuzamazama umhlaba. Sabuza ngezilimi zethu ezazishwabene ngoba isiZulu sasingasazi. Kodwa sezwa bethi ushembe ushembe. Umzuzwana nje simile simangele. Laqhamuka idwala elihle lamaNazaretha, asikhethela lona uJehova ngokulithanda kwakhe. Hawu, baqhamuka laba bantu abahle bakaNkuluNkulu uqobo, begqoke izingubo ezimhlophe. Kodwa yena sambona ehlukile kubo bonke laba bantu. Wayembethe ingubo emakhwifikhwifi nenansuka ende ehuba phansi, inombala owawuhlukile ezivathweni owayesembethe. Kwagcwaliseka iphupho likamame aliphupha selena entshonalanga. Umama wamane wakhala kakhulu, wahlala phansi wakhala. Ubaba wamemeza ngesuthu wathi, "Oh yahalalela, oh yahalalela," okungukuthi uyingcwele, uyingcwele. Sabalandela laba bantu abangcwele, kodwa sabuya emzinyathi. Kwadlula izinsukwana babuya enhlangakazi. Kulapho-ke la ubaba uNyathi azama ukubonana nenkosi yomusa. Uma sebebonana nomprofeti kaJehova, wavele wakhuluma naye ngaso isisuthu esivuthiwe. Uthi ubaba esixoxela esembonile, lo muntu uyesabeka, unesithunzi, kodwa futhi akafani nabantu basemhlabeni. Saphenduka ngokusheshsha sakholwa sonke. Mhla sekuyobhabhadiswa umama sasikhona. Abantu babe baningi behamba noshembe, begqoke izingubo ezimhlophe. Yena wayegqoke ingubo emakhwifikhwifi enhle, nenansuka ende emakhwifikhwifi, nendophi enhle emnyama okhalweni lwakhe, ephethe ubhoko esandleni. Ubaba uNyathi wayengazange amxoxele ushembe ngendaba yephupho lombhabhadiso elaliphushwe umama endleleni. Kodwa konke kwenzeka ngaphambi kwamehlo ethu. Sathi uma sifinyelela emfuleni, wafike wahlala phezu kwetshe lomuntu oyisimangaliso. Wathi shelele engena emanzini ngokushelela. Washo wagxumeka ubhoko lwakhe, wathandaza, wababiza ababhabhadiswayo. Ubaba nomama bakhala izinyembezi, bebona ubizelo uNkulunkulu ayebabizela lona. Waqala ngaye umama wathi, "Namuhla sibhabhadisa uMelika Hadebe ngegama likayise nelendodana nelikamoya ongcwele." Wamcwilisa kathathu. Kwathi udadewethu ongelamayo uNompi wamcwilisa kabili. Kwathi bonke abanye ababhabhadiswayo wabacwilisa kanye. Le ndaba yomndeni kaPetros Hadebe iyefana nendaba engake ngakhuluma ngayo yentombazana yaseCameroon uClaudina Mambo eyenzeka ngonyaka ka2010. Le ntombazana ithi yabe iyisatanist, kodwa ithi yalandwa kwisatanism uJesu nomoya ongcwele owazichaza kuyo ngokuthi ungushembe. Kwathi uma intatheli imbuza uClaudina ukuthi kanti umoya oyingcwele ungumuntu yini, awusiyo yini lesi simo esichazwa encwadini yezenzo 2. Impendulo kaClaudina yathi umoya ongcwele noJesu bangumuntu oyedwa, kodwa ukuze abantu bahlukaniselwe phakathi komoya ongcwele nomoya omubi, kwadingeka ukuba umoya ongcwele ube nesidumbu somuntu, kodwa ube ulokhu unegama lasezulwini lokuthi ushembe. Waqhubeka uClaudina wathi lo muntu usekhona eSouth Africa. Wathi naye ukuba unamandla ngabe uyathutha nomndeni wakhe eCameroon beze lapha eSouth Africa. NjengoPetros Hadebe, uClaudina wayengakaze ezwe lutho ngomuntu okuthiwa ushembe. Lapha-ke sifunda ngomndeni wale eLesotho owamenywa ngushembe ongumoya ongcwele. Wakhethwa wona wodwa kuyo yonke imizi yabeSuthu. Ukuthi kwakwenzeka kanjani ukuthi izigubhu zasekuphakameni zitholakale ziduma emzini kaNyathi eLesotho.
bazizwe bonke abantu bomndeni kaNyathi, kodwa eminye imizi yabeSuthi ingazizwa. Lesi isimanga esingachazeki. Kodwa okusalayo ukuthi lento yenzeka ngoba le ndaba sixoxelwa umnikazi wayo. Njengoba uClaudine Mambo esho, uShembe ongumoya ongcwele awukwazi ukumehlukanisa noJesu, ngoba naye uJesu wazalwa ngokamoya ongcwele. Le ndaba kaShembe ongumoya ongcwele inkulu kakhulu kunezinto ongazicabanga. Ijulile. Kuza isikhathi lapho esazokhulunywa khona umhlaba wonke. Inkosi busise lokho enikuzweni.